Ngiphinde futhi ngibuye namhlanje. Cha ngani zakwethu kuseyimina nje bafowethu umlomo ungananazi lo mfo kangena. Ngithi mina asilawuli umuntu kodwa ke siyacebisana lapha nalapha. Futhi hayi ngoba ukuthi mhlasimpe sesiyicomputer siphethe yonke into emhlabeni cha. Asiyona icomputer. Ekwazi ukuthi lo muntu usiwashona, lo muntu usaphile, lo muntu unjani cha. Kodwa ngithi bafowethu ke sidla ngoba kudala. Ngikhona ku Facebook, ngikhona ku YouTube, ngicane ngikhulisela ama platform. Ngithi mina ake sikhulume namhlanje ngesihloko sokuthi kungenwa umuntu onjani noma ubani onelungelo lokungena umuntu. Ngoba manje sesiyayibona imizi eminingi iyaphazama, kuvele kusuke kuthiwa nje kuyangena. Bese siphinde sibeke isizathu sokubaleka ukuthi kungani umuntu kwakuthiwa kangenwe. Kanza kwethu isintu asiphoqi kodwa futhi asijiki sihlale simile entweni yaso. Kungabe ukuthi wena ungasithanda ungamsani naso. 1 ungena komuntu umakoti uma ngabe ukuthi kukhulunywa ukuthi sekushone umuntu la noma umfowabo kamfowethu obeganiwe wayeseshona but umakoti usemncane njengoba esemncane ngesikabuka ukuthi awungeke umakoti usayingane usazoyidinga injabulo yasemhlabeni ngoba phela okwenyama kuyakudinga okwenyama. Hayi singakhohlisana ke plus sikhulume sesiyofika emhlabeni ingane noma emanguza sikwela umngcele sele okwenyama kuyakudinga okwenyama noma kanjani. Ingakho nje ngingasona sibusisa ukuthi umuntu abe intombaza ayoshona lale kobandayo. Uyofika uthi ngoba bamkhulu banga ngoba owesifazane wayedayelwe vele ukuthi kufuneka ahambe okwakho umuzi lapha. Udayela ukhondo lolubi ekhaya ukuthi wazi washona intombi ngaphandle ke mawukuthi kube ukuthi ushone seno 20 years 25 years 30. Lo muntu lo okay 25 years mhlasimpe uginqene nemoto udutshuliwe entontoni asikwalo into kuyigwema. Kodwa ngisekutheni uganana kubusisekile kuyinto vese usikompili ayidayelwe esifazane kumele awugana. Useganile ke indoda yakhe esishona usemncane. Bese umndeni uyahlala phansi ubuka ukuthi ayingeke lengane ukuze ingahambi. Ake sihlangane somndeni. Bese izalokazi ikhuluma nawo umakoti ukuthi la ekhaya ngoba sekhanjiwe nje sekukhona umyeni wakho sehambile. Sihlela ukuthi usibanibani ezobheka izingane la ekhaya. Kube uyena ozoqhubeka adlale le ndima ekade idlala umyeni wakho. Ukuze ungasokoli, ukuze ungabi nesizungu, ukuze ungaphingi. Ngoba kuyicala ukuphinga kowesifazane. So ukuze kuzoqhubeka futhi kwanda isibongo esisodwa ngoba kuleyo ndoda kulelo khaya esendeni lawo kuhleli amakhehla nezalukazi zakulowo muzi ezayiphila na before. Kuhlela abantu bakulowo muzi ababephila okhalo lawo lo ndoda. So yona ke uma ngabe izogada umakoti lo oseshwele umyeni akuze uclash emsamo ngisho lezo ingane seyishiswa seyishiselwe impepho noma seyifakwe iphandla ngeke uze clash ngoba umsamo omunye isibongo sisodwa igceke linye bazalo babo yedwa lo baba mfowethu lo kanye noma wakhe. Bese kuba indoda eganiwe enonkosikazi hayi indoda engakaganwa cha. Akangenwa umakoti umuntu ongaganiwe. Akangenwa ngisho ngabe kuthiwa kusiphi isikhathi. Ngisho ngachaza kanjani? Ngoba akase ukuganwa lo umeko wangena umakoti kamfowabo ngeke sagana soyijethe unomfazi. Futhi uma kwenza kukhona odlulayo kubona kuyoba nempi engunaphakade ngale ngoba bayobe sebebanga lonkosikazi ukuthi umfazi wami nalothu umfazi wakhe. So oganiwe bahlanganiswa ngesilwane lapha emsamo kushiwo kuthiwa nangu usibanibani osezokubhekela umuzi wakho. Kushiwo kutshena umfowabo bahlanganiswa ngesilwane lapha. Abayothi mangabe sebekhule ngokwanele umakoti esekwenzile okufanele ukuthi azala abantwana sande isibongo bephinde behlukaniswe ngesilwane. Unayo umakoti wakhe wangempela umfowethu lo okuyena ongenayo. Musani ukubulala isintu lento ukuthi abantu bengena amakhosikazi ekubeni bengena amakoti. Umngena kanjani lo muntu?
umngena ngaliphi ungena makoti akwazi ngoba ngeke usaganwa ngoba nisazoba nempi nizovusa impi la ekhaya nibe nezinkinga nibe nengqinamba awukwazi ukuthi ngongena umakoti womuntu ungenawo unkosikazi umakoti bantu besifazane wayebamba isibongo ngoba kungamela phinge ngifuna ukuphinda lokho ngoba abantu namhlanje mina ngifuna ukungena ngamane ubani ngeke nje baningi abamadoda ngamane kuyeke kulowo muzi once wachelwa ngenyongo ungwakuleso sibongo salapho automatically yikho phela uphuma ngebhokisi ngala uyongena ngebhokisi futhi ngala emzini wakho akithi uphuma ngebhokisi usubulewe ngoba uphuma ngebhokisi uphuma ngebhokisi elikhomba ukuthi awusabhilongi lapho ingakho kuphathwa ibhokisi okhishwa ngalo kuze kuthiwa ntombi ngoba uhleli lapho nje sikhipha ngalelo bhokisi ohleli kulona usuyosuka emzini wakho ngebhokisi usiyofihlwa ngaphandle elangampela kodwa la sikhiphe ngebhokisi usubulewe awusabhilongi la ekhaya isintu lezo akuyicala ukuphinga ukulala nenye indoda kwesinye isibongo usulale unkosikazi womuntu ingakho kuleyo ndoda leyo kuthi noma sekwenzekile leyo nto leyo lawo manyala kodwa lezo ngane ezale ndoda eyakushada kwabuza iphoyisa ukuthi uyabuza umthetho njengobula uyamthanda na liyabuza phela iphoyisa lapha mangabe uzusha ngikhuluma ngalombhalweni wenzayo walapha eMafesi cha akungena umuntu ongenayo unkosikazi sengiyayibuka ukuthi sengihlangana nawe impela kaningi hayi manje ubaba wami wangena umakoti womuntu la bagcina sewane ngathi lazayo lowo muntu lo baba lo akwazi ukuba kanjalo soze isalo ubhuti lo suke ngena lowo muntu usuke nonkosikazi isenze lakhe lihleli abanini bakulowo muzi ingakho ngisho uzala ingane wayishiya kulesa sibongo uthatha amakhetha kini walahla kulesa sibongo nina enizalisena shiya bafethelana amandla nilandele zayingane ngoba amakhetha kini kumele akhunjwe lesibongo ahle kule yangane ingane yakho izala intombazana intombi zakule ndawo zakulo muzi kumele ikhunjulwe zikule yangane izalo kaze sayigane zaqhoyiswa la ekhaya sekumele ivuke ngokomoya ivukela kuthiwa le ngane efana noma nesalukazi sumabani ngisiyenza into ukuthi yazi inhliziyo yakhe avinhle ifana nomakhumalo yabona isikhumbuzo umabani inhliziyo yakhe umuntu mangabe ungena umuntu wasegcikeni ekhaya naye okulungele one unkosikazi naye wakhe othi yena lezo ingane izalayo ezale yandoda ngokosiko impilo vele bayahlanganiswa behlukaniswa ku YouTube ngikona inkosi embonzi Zulu 2 bafowethu cha sikhulisa ama platform afanele uma ngabe ngithatha ngeqiniso ku YouTube ngicela ningayizibe yakhona na ku Facebook ningayizibe yakhona ngiyabonga ngeTube nizwe futhi ukuthi umakotshana uwenza njani uma ngabe athi umhlalisi inyongo ishiswa kanjani ngoba umuntu mangabe ethe umhlalisi kumele ushisa inyongo ngandza kwethu bo umakotshana hambani ku YouTube ngiyabonga ngeTube.